KKFM vuka ndoda. KKFM vuka ndoda. Ngilotshise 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 emhathweni iKKFM vuka ndoda uhlena lapho uKK kwaMphahlele. Sifike namhlanje ngolosihlanu njengemihla sizile sizokwenza namhlanje into ebizwa bonyana yi-prank. Prank. Izinto zanamhlanje, izinto zesimanje manje. Ke sizwe ke bonyana isibekaphi. Oh. Hello, kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila mgidi, ukhuluma noBongani. Bongani. Bongani waseMpethu. Sempethu. Iye. Yo, angimazi. Awu mina ngiyakwazi mgidi, ngikuthandile yazi. Bongani uligay. Bani? Bongani uligay mgidi, ngikuthandile. Hawa ke. Bodita baka ngithi Njani? Angikwazi ngithi. Mara singayenza ibereka msesiyahlanga. Noma khamba khamba yokuzuma abanye abafana nawe. Ngibatholi ngifuna laba ama-straight vele. Live lapha. Nawe bothi manje ukhambe wrong manje. Lalela-ke. Iye. Manje ngisakukhuza ngomoya kaJesu moya. Ulalele. Ngoba ngizogcina sengikuthuka-ke. Ngizokuthuka nawe uzokuzonda. Ngifuna ngikuthanda mgidi. Lalela-ke bothi. Elokugcina sengivala. Ngilethi number leyo ubuyisuse kukho nokuthi kuthiwa ukhuluma nomgidi. Mgidi mara ngiyakuthanda ungenzi njalo. Lalela-ke. Makurutshana akho kuphi? Nguthapelo lo umuntu onomzimba ne? Cha kuyena. Mara Thaphelo ngiyakuthanda ungangenzi njalo. Hey hey hey. Ngizona umuntu. Ngingakhathali, ngikhuluma ngawe. Mina ngiyakuthanda. Anguba. Ungazicabangi ngiyakuthanda. Hawu kudlala mfethu. Une airtime ne? Hello? Hayi, hayi. Kumnandi ke mokunjena KKFM vuka ndoda. Ukhuluma noBongani. Bongani muphi manje? Bongani waseMteti, igila semteti. Hayi, hayi, angikwazi. Yes, awungazile khona. Mina ngiyakuthanda wena. Okay. Yeah, ngithanda khulu so. Sase ngizabe ngisebhola mola ngazi ukuthi singahlangana na. Ah, ish nawo ngibizi ndoda. Busy. Atsho ndoda. Nonke ama-direction ezekhenu angimind ukuthi Yangikho vele yabona ekhaya. ukuphi. NgisePitori. Okay. Okay. Sasa mama ngizokuya ePitori. Oh, Nazi kule ndawo napho vele ngemali siyakonke. oh, ah no bakuthendela mfumo direction. Wasele mara kuqala Niko. Asiphethe indaba zekuqala ngithi ngifika kuwe mina sengiyazi ukuthi kunemikho siberegelapho. Ya Niko ngiyakuthanda ngivele ngingawukhuzi la. Yeah, ne. Ukhuzi. Umlala. Yeah, no kunaginga mfowethu. Wona uyangithanda ne? Sengisho ukuthi ukungithanda kwakho anginankinga nakho. Okay, ngifuna sihlanganisele sabazi ukuthi bese indaba ngikhulume face to face. Eish, ah mfuma akanasidingo, yabona. Mara njani ngikuthanda, Nico? I've been following you, yazini, isikhathi eside khulu. Wathi ngathola inamba lakho namhlanje, ngikhomentela omunye umntazana athi um-ede ku-air, ngathi ngothi nangu Nico engimfuna kodlala ama-drums. Yeah, nini, into yanini leyo? Sekusikhathinyana, but then namhlanje bekhani ngingena i-Facebook, yabo, ngingenelela. Oh. Yeah. Ah no man, mfo. Mina angikho lapho, kuyabona. Yes, nami vele ngithanda amadoda straight, laba abanjengami nje bawikinyana, yabo. Yeah, manje Mabuthi khulu. Manje unfortunately mfo, angeke khonakale, ngibona ukuthi ngibe Mara semphakathini. I know ukuthi une-girlfriend, yabo. So manje Singayifihla, Nico, mina ngikuphethe kuphela, wena ungihlabe ishayi. Hayi no mfo, angizenzi mina lezo. Ngiyafuna ngami, Nico, mara ngiyakubawa, Nico, kami. Sikulotshise emhatshweni KKFM. Ah, Ah, ekuthi. Nenzani madoda? Siyapranka futhi. Eh madoda, nenzani? Fana mara futhi i-crush yami. Mina ngiyindoda, mina angathanda amanye amadoda. Nami vele ngifuna amadoda because ngiwahlala kamnandi. Laba abanjengami nje, ah, iyamsinya. Awa, kodwa yona irehe ngenye indoda. Mina ngeke mina na everything nofuna ikolo ngiyakuthengela banganje. Angiyidingi into right. Right. Manje ihlangano nyana yesithi ecolisa ihliziyo yami lapha nami. Awa, ngithi ngikhona. Mara ngibona ngikhona ngitshela ukuthi awathi ngiqondene because nginemali nje. Ah, angifuni. Right. Okay, anginankinga, mara ngiyakuthanda ngisho. Ciao. Isitori izolo wanginikela amanamba akho, athi nawe uligeyi elisakhulako. Bathi ngenzani? Wathi uligeyi elisakhulako. Ngalo ayishapa. Wenzeni? Sakhula ngisho babayile. Mara ngifuna ukukhuluma ngitsho na. Utlokwazi nabo ngani? Ye? Kathi ngiphatha ishawa la sakhuluma yawo, right? Chama, ngifuna ukukushona because I'm around vele la. Yona ngicabanga ukuthi ishawa msinyana yabo. Nami ngigezwe. Sibe senguhle ngifuna sibe around sonke, yabo. Okay-ke, uzangifonela. Awa, angina airtime, walefone nasonke isikhathi lokho. Okay, ciao. Ciao ngale. KKFM, sesivala, sithola ukugcina bese siyavala. Sithokoze abalaleli bethu ukulalela KKFM Vuka Ndoda, kumnandi ngokunjena. Ngesikhuwa bathi Fridays are nothing without KKFM Vuka Ndoda. Sibamba ukugcina bese siyakhamba, mlaleli lethu. Hello. Hello. Kunjani, Mathula? Ngikhona, kunjani ba? Ngiyaphila, ukhuluma nobongani. Bongani? Bongani Martin Slope. Ubongwe. Ena, lo bongani wethu. Ba? Bathi la. Bafo? Uyangizwa? Iya, ngithi ngikhuluma nobani? Ukhuluma noBongani weMartin Club. Bongani Martin Club. Yeah, okay. Ichazele so indaba le. Ngakhulela eMartin Club no ngisePitori ne. Yeah. Yeah. So ngithanda inkondlo zakho. So lokho kwangenza ukuthi ngithande wena ngili-gay. Woza Chilas. Machila. Ngilalele bro. Ah. Ngiyakuthanda ngiyakuthanda Machila. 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 Hey, mlokozi. Ngala khona. Ngiyakuthanda. Angithandi. Ngikhuluma phambili. Lalelani, lalelani. Lalelani, Bongani ngwa abantu sibonga. Wamahlangu. Ngwakamahlangu. Yeah. Uwele. Ngiwele Machila. Ngakho kuthiwani ngubani? Lami lobusowana. Nginguduka Machila. Oh, wawela nini? Eh? Wawela nini? Machila man. Akuleso sinanaka lezo yabo. Ngithi wawela nini? Kuwela lokhu sobona sesizoyiduma. No, bro, ispace sakho asikho wena ngeke sibe khona. Lalela-ke. Ngithethe iqembu. Yaba mina sizoyenza ukuthi ibe undercover then ngikwenzela imali uyaduma Machila. Undercover, bye bye. Machila. Yo yo yo. Hayi ngiyabona. Umachila nomgidi.